Hamba-ke ile into ebesizokutshela yona. So lento engiyenza ukufundisa yi-mandate yasezulwini engiyinikwe ezulwini, evunywe ezulwini ukuthi fundisa. Le ungicabanga ngitshela ukuthi ubambe yona uyimpe lethi ifundise Zulu ifundise. I don't imitate anybody. I'm imitating umuntu kodwa ngilalela uNkulunkulu okhuluma nokuthi thini manje. Angihlali phansi ngikhanda intshumayelo ngoba phela ukuthi kuthiwa ngiyoshumayela kodwa ngizothini? Ngishaya amapoint ngiwabeka amapoint ngiwabeka amapoint akukho wrong. Usuke uyisiza nawe wenzele ukuthi ungakhohlwa angithi. Kodwa ikhona indlela engcono kunaleyo. Amen. Enza amapoint enza amapoint umuntu enza cha ngenza amapoint. Ukhuluma nje noNkulunkulu ngihamba akhulume nami nje ngilele amen ngilele akhulume nami nje ngisebenza mhlawumbe ngisebenza akhulume nami mhlawumbe ngiyihlalele etoilet ngiyisiza akhulume nje nami ngiyisiza nami. That's right. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Akhulume nami ngoba uNkulunkulu lana notshela bazalwane hayi ukuthi uNkulunkulu ukhetha ngoba kukhona ongcono ngakho. Amen. That's good. uNkulunkulu usikhethe sonke. Inkinga ukuthi are you obedient na? uNkulunkulu mayekhuluma kuwe uyalalela na? uNkulunkulu akafuna enye into eningi kuwe, ufuna ulale ukunika igama elilodwa athi yenza lokho, abheke ukuthi uyalalela. And uthi uma ulavuma ulalela uzodla okuhle kwezwe. You will eat the good of the land. Hayi ukuthi if you are able, if uyakhona noma unezinto ey'thize noma mhlawumbe unogcobo olungcono, cha. Konke lokho ugcobo olungcobo yini yonke enye into, yonke enye into uNkulunkulu ukuphelelisa kuwe ngenxa yokuthi ulalelile. Amen. Makuthiwa khona into, kade ngilalela omunye umfundisi eshumayela. Uthi makuthiwa khona into exabanisa umuntu noNkulunkulu. Yes. Ukungalaleli. Umhlaba sikule mess okuyo namhlanje uAdam zange balalele beno Eve. Amen. Azange benzeni? So umhlaba ukule mess okuyo ngenxa yokungalaleli. Ufika kanjani lapho? Ufika ngokuthi njengoba ngifundisa kanje. Ufundisela ukuthi nawe udlulise. Nawe qale lakho iclass nabantu. And share these things. Mawenza njalo uyalalela. Uyalalela and uNkulunkulu uma ulalela uNkulunkulu akukho angeke akwenzele kona. Akukho uNkulunkulu angeke akungenise khona. Kodwa futhi khona indawo ongeke ungene kuzo ngoba ukhuluma izinto ezivela kuNkulunkulu. Sometimes uma ukhuluma noNkulunkulu, ulalela uNkulunkulu, people they don't like you. Ngeke futhi abantu baze bakumeme because babona uma sinama lo muntu atshela abantu lezi zinto abantu bazoshiya. Amen. Amen. Malibonga igama lenkosi. Amen. So ibandla bazalwane liyigugu laNkulunkulu, liyigugu. Igugu alikho into eyigugu njengebandla. Ibandla liyisizwe sikaNkulunkulu. Ibandla yilo elimisa umbuso kaNkulunkulu la emhlabeni. Umbuso kaNkulunkulu uma ngoba kwenziwa izinto ezifunwa uNkulunkulu ezivunywe uNkulunkulu lezi mazenziwa zikaNkulunkulu zinamandla okudla izinto ezingaveli kuNkulunkulu. Anizwa? Amen. Mhlawumbe ukuzwizwe. Akekho uDagoni okwazi ukuba in the presence of God. Amen. ONkulunkulu onyana abakwazi ukuma in the presence of God. Lesikhathi abangamaFilisti na lesikhathi kuthathwa umphongolo ngisakhuluma amaFilisti. Lesikhathi kuthathwa umphongolo kaNkulunkulu. Wawuthatha umphongolo. Bamhlula uIsrael bawuthathe naye bamhlula ngenxa yokungalaleli uNkulunkulu. Bekhonza abanye oNkulunkulu. Asikho isono ekuyisona esidlula isono sokukhonza izinto uNkulunkulu athe singazikhonzi. That is right. Bawuthatha umphongolo. Sebewuthathile umphongolo bawuthatha bawufaka endlini kaNkulunkulu unyana wabo, uNkulunkulu wabo. UDagoni. Hmm? Uma kusekuseni kwatholakala uDagoni ewile lapha phansi ephukile waphela phukile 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 ewi in the presence of God. Into eyenza ukuthi ivangeli lethu lingakwazi ukuthi lidle libe insimbi edla ezinye iy'nsimbi njengoba laziwa kanjalo ukuthi thina siphethe into esingayazi ukuthi inamandla angakanani siphethe into esibuye siyixube nezinye izinto sobe sidida abantu. Kunabantu abanezukholwa ngenxa yakho ngoba uyishaya ngapha namhlanje sase uyishaya ngapha wena umile emnyango wezulu uvimba abantu ukuthi abantu bangakwazi ukungena ngoba uphethe inhlwanyelo embili uhlwanyela inhlwanyelo engafani. Khuluma lokhu phinde ukhulume lokhu. Amen. Izwile la ngifunde khona kodwa. Kuhlangana nalento engiyikhulumayo. Sesiyakuhlanganisa ke manje. Sesizenjani? Sesihlanganisa manje. Uma ethi uJesu lithi wahle futhi sinko wabo wathi yenze njani Lokhu kungumzimba wami. Lanini lesinkwa ngoba Kungumzimba wami. Siwumzimba wami uhleshulelwe Nina. nina. Amen. Hallelujah. UJesu he laid down his life. Wabeka ukuphila kwakhe lezo bazalwane. Wabeka ukuphila kwakhe phansi. Njengoba ebeka ukuphila kwakhe phansi asisakwazi ukukhuleka kwenye into ube uphenduka abe yi-altare lethu sikhuleka kuye uyena oyi-altare ungomzimba wakhe waba umhlatshelo umhlatshelo uhlalaphi i-altare amen so uyena oyi-altare lethu lezo bazalwane leli altare yila sikhothama khona asikhothama emsamo asikhothami ey'nyokeni asikhothami kuyo yonke enye into abantu abayikhothemelayo abafuna ingcebo ngayo thina sikhothami lapho ngoba lihlatshiwe lethu wundlu lihlatshiwe lethu wundlu elisithengayo lisithenga lisithenga lisibuyisela kuNkulunkulu lezo bazalwane liyasithenga ekudukeni kwethu konke sibuyiselwa kuNkulunkulu amen amen haleluya amen haleluya uyinikela kuJesu what's the reason for you to give your life to him hmm? Because he died for your sins. Akunjani? Because he died for your sins. Amen. Yeah. Umamukela uJesu ngoba wafa ngenxa yezono zakho. Wambela uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Ukuthi wamvusa kusho ukuthi uNkulunkulu wawuvuma umsebenzi kaJesu. Because ukuba uJesu wafa akangavuka ngabe namhlanje sinecala lokuthi kwaze kwafa indodana kaNkulunkulu ngenxa yezono zethu. And azange ivuke. But ukuthi iyavuka kusinika ithemba nentokozo nokujabula ukuthi ayifanga udu ngenxa yezono zethu. uNkulunkulu wabuye wenze njani? Wayivusa kwabafileyo. Amen. Amen. Hayibo. Amen. Amen. Usho esaphila amazwi la, usho esaphila. Nalana washo esaphila. La setshiwo uPostoli Paul. Yena washilo esaphila kubafundi bakhe. Amen. Wawasho kubafundi bakhe. Usho yena esaphila. Wathi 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 mina ngiyisinkwa sokuphila. Bathi abanye usho kanjani ukuthi usho ukuthi sidla inyama yakhe thina. Soyidla kanjani inyama yakhe? Uthi ngisinkwa sokuphila. Yabo? Uthi uthi odla mina. Hmm? Uthola ukuphila ngoba mina ngiyini ngiyisinkwa sokuphila. Nakhona wayefanisa umzimba wakhe nesinkwa because ingoba behlala phakathi kwabantu. Isinkwa kubo sifana nathi njengoba sinje fana nempuphu. Uma kukhona impuphu ekhaya noma isishebo singekho at least Lokho okuphambili. Okuphambili that's why that's why la azalelwe khona uJesu uzalelwe eBethlehem. EBethlehem bekunebhikawozi bekunebhekari. Ngoba kuzalwa esinye isinkwa manje. Isinkwa sokuphila. Amen. Amen. Sinkwa sani? Sokuphila. But ke uyadlula lapha. Lithi wathatha lesitsha. Wabonga. Wathi phuzani lesi sitsha ngoba sisivumelwano esisha egazini lami. Phuzani lesitsha ngoba siyini? Sisivumelwano esisha. Lalelani ke ngimtshele. La kahle ivesi indaba yokuthi uma umukela uJesu ungena kwisivumelwano noNkulunkulu. Ungena kwisivumelwano noNkulunkulu, une covenant noNkulunkulu, une covenant noNkulunkulu. In other words, makuthiwa une covenant kusho ukuthi okaNkulunkulu okwakho, okwakho okaNkulunkulu. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi ngamanye amagama wena uphilela to play your role ngoba esivumelwaneni sisebenza kuphela isivumelwano uma ngabe naloyo ezodlala indima yakhe. Makukhona ozohluleka ukudlala indima yakhe isivumelwano asisebenzi. Ngoba akekho osigcinile ini.